Siyakhuleka abantwana bokukhanya. Siyakhuleka abantwana bakamoya. Sithi ake sisondele lana sesithule kakhulu sibuka sisho ukuthi ayikhona kuyadlalwa ngabantu lana bethi bayalekelelwa kanti bafaka kuyivumelwano, bafaka kuyithwalo bengazi. Siyababona abantu behamba beyohlambulula abantu bathi bayobahlambulula isithunywa. Siyababona abantu behamba nabantu bayemanzini bathi bayobalandisa ingelosi. Uyabona, kanti bayobafaka kuyivumelwano nezithwalo. Ake sicacise lana ukuthi lesithunywa leselebule kukhulunywa ngaso siyini. Isithunywa umoya ongcwele, umoya wokukhanya, umoya wenhlanzeko. Akekho noyedwa onesithunywa, ngokuba isithunywa kusiyona esakho, kepha isithunywa ese-creator. Isithunywa sifana njengopostman. Wena you don't own upostman, kepha leliphasela upostman eza nalo, okuyilona ongelakho, not upostman. Ngizozama ukuthi ngikhulume ngalolu limi lolo cause sizokwazi ukuthi sizwane ngoba ulimi laselala emhlabeni. Uyabona, ngiyathemba ukuthi incazelo izozwakala kahle uma ngabe ngisebenzisa ulimi lakhona la emhlabeni. Kodwa sizoqhubeka nevideo niyizwe kahle into engisho ukuthi ngithini. Ngokuba umoya, isithunywa, umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu awuthumela kuthini. Sizokhumbula ukuthi ngale nkathi the creator isidala yathi before iphefumulele lo moya okuyisithunywa, yasinika imandate yokuthi miningi imimoya ekhona kulomhlaba, kepha nawo umoya ekumele siwulalela. Okusho khona ukuthi manje basiphile thina, yayikhona eminye imimoya kodwa zange siphile. Kodwa the time esesiphefumulela lo moya lo asinika imandate yawo ukuthi asiyowulalela, inebali la sakwazi khona ukuthi siphile. Okusho khona ukuthi uwodwa umoya ophilayo, umoya oqhamuka the creator, umoya ongcwele, umoya wokukhanya, umoya kaNkulunkulu. So okusho khona ukuthi isithunywa singuNkulunkulu, isithunywa umoya waphezulu. So my question is, laba abathi bayahamba bayokuhlambulula isithunywa, bawuhlambulula kanjani umoya ongcwele? Ngoba umoya kaNkulunkulu umoya wenhlanzeko, umoya ongangcoli. Umoya kaNkulunkulu umoya wasemkhathini, umoya waphezulu. So uma ngabe umuntu ezothi ukuphakamisela isithunywa, usiphakamisa kanjani umoya? Uvela umoya uphila phezulu, kuumoya waphezulu. Uma ngabe umuntu uzothi uzokuhlambululela isithunywa, ukuhlambulela kanjani umoya ongangcoli, umoya ongcwelisayo, okumele kube uwona umoya uma ngabe ungimbethe, odla uhamba khona ufike wena ngokuthi umbethwe umoya ongcwele, ufike ungcwelise, ufike uhlanze la ukhona. Ake sokhumbula ukuthi lento ikanje. Lana kunemoya emibili, kunomoya ovumayo nomoya ophikisayo. Umoya ovumayo umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu. Mase kuba nomoya ophikisayo, umoya ophikisayo, umoya kaSathane. Umoya ophikisayo uphikisana nalokho konke ongcwele, uma konke okuqhamuka noNkulunkulu. Angeke-ke uphikise lo moya lo kungekho okudaliwe, ngoba kusho ukuthi uphikisa into evele ikhona. So ngizokuthi ngalokho yasibukelana-ke, okusho ukuthi lo moya ophikisayo konke okudalwe the creator kona uzokuphikisa, noma uzoba nakho okwakhe ofuna kube ngazuthi kungcono okuzolwisana noma okuzophikisana nalokho kwa creator kwamoya engcwele. Alright, so la uma ngabe sifika thina la emhlabeni, sifikela kwizivumelwano kwimimoya yakhona yala emhlabeni, ngokuba sifika ngenyama kodwa sibelonga kwamoya. Uma ngabe ke silana ke siphila enyameni, umoya uphila enyameni, inyama ifuna okwakho nomoya ufuna okwakho. Ingakho uma ngabe uphila kumele kube umoya ohola inyama, kungabi inyama ehola umoya. Alright, so uma ngabe ke labantu laba abathi baphakamisela abantu isithunywa, baphakamisa umoya waphansi, umoya wophikisayo, nabo okungenzeka ukuthi abanye baba bazi ukuthi abaphakamisi umoya ongcwele, abazi ukuthi uma ngabe basebenzela uSathane, umoya waphansi, umoya wasemhlabeni. Ngikusho lokho ngoba ekuqaleni kwevideo ngishilo ngathi umoya kaNkulunkulu, umoya ka creator, isithunywa akusona esaphansi, siphezulu, umoya wasemkhathini. So uzophakamisa kanjani pho umoya ovele phezulu?
akuwena umoya ophansi, uwena ocindezeleke kulezi zinto zomhlaba ozalelwa phezukwazo emase zicindezela wena inyama yakho uqobo. Inyama yakho mayisingasakwazi ukuhlangana nomoya waphezulu. Ingakho umuntu kumele akhishwe kwizivumelwano, ngoba izivumelwano esifikela kuzona kulomhlaba izona ezisicindezelayo, zisenza singabi aligned kanye nesithunywa sethu. Njengoba ngishilo ukuthi isithunywa umoya waphezulu. So uma ngabe thina singena ngaphansi kwezivumelwano, ezingisisho nelegama ngaphansi kwezivumelwano, izivumelwano zomhlaba, ingayivumelwano zamadlozi, ingayivumelwano noma ngabe yini zalomhlaba, zisho ukuthi wena usungaphansi kweumbrella yomhlaba. Uyayibuka leyo nto? That is why ungasekho aligned nesithunywa sakho. So into ekumele yenzeka akubona ukuthi wena fanele uphakamisele isithunywa, ngoba njengoba ngishilo nje uma uphakamisela isithunywa uphakamiselwa izinto zomhlaba, ngoba wena ungaphansi kwezivumelwano zomhlaba. Kuyingakho laba abantu bakuphakamisela isithunywa uma ngabe bezokuphakamisela isithunywa sakho kufanele izinto zomhlaba, kufanele wena ungene ngaphansi kwesibongo esithize, kufanele wena ulungisele isibongo, kufanele wena uphakanyise amakhandlela, kufanele wena ube nezinto nje ezohlanganisa nomhlaba. Kwesisikhathi kufanele ushisa impepho, zonke lezi zinto zomhlaba, ngoba usuke uphakamisela lo nkulunkulu wasemhlabeni, unkulunkulu wasemhlabeni okuwusathane. Isithunywa ke sakamoya asiphakamiselwa lutho, ngoba vele umoya waphezulu okuwena ufanele ukhishwe kwivumelwano. Mase uyakwazi ukuthi inyama yakho iphakame ibe aligned nalo moya lona, ngoba asikhumbule nefanele siqonde ukuthi uNkulunkulu akasuki kuthina, ithina esisukayo uNkulunkulu ngezimo zomhlaba esifola ngaphansi kwazo nezinto ezizenzayo esiziqhelisa kuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu uhleli lehle likhona, akaze ajike, akaze anye ndawo. So ingakho ngithi mina abantu abangaphakamisela izithunywa bayitshela ukuthi baphakamisela izithunywa zasemkhathini zamoya engcwele. Okungenjalo, abantu abangayiswa emanzini kuthiwa bayohlanganiswa nezingelosi zabo, ngoba ingelosi yabo already sifakiwe kuwena, ngoba lo moya lo waphefumulela kuwena iyona ngelosi lelo, isona sithunywa leso, iwona ke lo ozokulekelela kule ndlela le ekho ozoyihamba la emhlabeni. Ngithe mina kuwena asim-own uBossman, kepha si-owner ipost lele elize noBossman. Okusho khona nalana esithunyweni asisi-own isithunywa thina, okungokwethu umyalezo lo ozolethwa isithunywa ekuthiwa wena hamba ngawo noma fanele uzowenza emhlabeni. So abantu ke mabaqonde ukuthi lento laba yokuthi bayongena kuma mentorship, kuthiwa bayohlanganisa nesithunywa sabo, kuthiwa bayolengela nesithunywa sami, kuthiwa yohlanza isithunywa sakho, into leyo engekho. Ekumele abantu bazi baqonde ukuthi umuntu okutshela leyo nto azakukhiphisa imali azokufakisa eklasini kanjani, ngoba ingelosi uwena oqhele kuyona, uwena okufanele uphume kwizinto zomhlaba ukuze ukwazi kuba aligned. Ingelosi yakho uma ngabe wena usu-aligned nengelosi yakho, uthi noma ngabe kuthiwa ungena endaweni ekuthiwa lana akave bethakatha abanye abantu, wena ufika lapho ufike ungcwelise wena, lapho ufike ubulale leyo mithi yabo leyo, ngoba wena ungukuhlanzeka, ngoba wena unguNkulunkulu, you are aligned nengelosi yakho. Whoever o-aligned nengelosi yakhe akathinteki, ngoba even nalaba bathi bayathakatha abathakathi wena. Noma leyo sizobuye siyikhuluma idinga ivideo yayo ukuze siyiqonde, siyazi ukuthi whoever othi yena bayangithakatha noma bangenzela ukuthi basuke bengeve bethakatha wena, besuke bethakatha lezivumelwano lezilwane ongene ngaphansi kwazo wena. Umoya engcwele akathakatheki, uNkulunkulu akathakatheki. Inhlobo uma ngabe uthi wena uyathakatha shuthi uthuka uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyena ongcwele okufanele akulamulele kuleyo mithi kunalezo zilwane kulomhlaba. Ingakho labantu laba abangcwele okuyiyona uNkulunkulu akwazi ukuthi uma ngabe ungekho ngaphansi kwezivumelwano uyakwazi ukulekelela ngisho nalabantu laba bahamba bayothwala, bahamba bayongena kwezivumelwano bengazi, ufike wena ubakhiphe lapho zingakwenzi lutho lezi zinto lezi zabo, ngokuba wena you are aligned nalo moya ongcwele. Ake ngiyibeke lapho kwamanje nganza kwethu, siyathemba ukuthi ke iyazwakala. Siyeza nale yokuthi uma ngabe ungena ngaphansi kwezivumelwano usuke ungena ngaphansi kwani,
kungani abanye abantu bathi bayathakatheka.